Jesu Siyabonga Simakade, siyabonga Mdali wezulu nomhlaba. Sesihlangene Nkosi yamakhosi, si-invite ubuthathu bezulu Simakade wokulunga. Sicela Nkosi yami ukuthi declare le nkonzo open for namhlanje kumhla ka-12 Nkosi yami. Siyakhuleka Nkosi yamakhosi ukuthi Baba sengathi nanamhlanje ungezwa wamukele imikhuleko yethu. Nanamhlanje Nkosi yami sengathi Baba ungazwelana nabo bonke Nkosi yamakhosi ebalahlekelwe yihlobo nemindeni yabo. Sengathi Nkosi yamakhosi namhlanje wena Nkosi yami ungazwelana nabo bonke abakhalayo phambi kwakho Nkosi yami with different petitions. Siyakhuleka Nkosi ekuseni namhlanje ukuthi Nkosi yamakhosi sengathi Baba wena ungafinyelela kuzo zonke iy'dingo esinazo Simakade wokulunga. Sengathi namhlanje Nkosi yamakhosi nezwi lakho Baba lingaba yizwi elizwakalayo Nkosi yami ebantwini bakho, ngoba Nkosi yamakhosi uma thina sisodwa Nkosi yami asilutho, kodwa uma sinomdali Nkosi yamakhosi kuba khona ukulungiswa, kuba khona ukuhlakanipha Nkosi yami in everything that we are doing. Siyabonga Nkosi ukuthi Baba wena uvumile namhlanje ukuthi Baba umphefumulo uhlangane nenyama. Uvumile wena namhlanje Nkosi yami ukuthi Baba we should Baba meet your appointment namhlanje kule nkonzo Baba. Namhlanje Nkosi yamakhosi ngikhulekela ukuthi Baba bless the pulpit, Baba bless this house Nkosi yami, because this is our prayer haven. Sicela Nkosi yamakhosi ukuthi Baba wena yelula Nkosi yami isandla sakho usilulele kule bandla le-God's Principles Ministry ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Nkosi yamakhosi konke sikunikezela kuwo, ngoba Nkosi yami wena you are our strong tower. Siyakhuleka-ke Nkosi yami ekuseni ukuthi Baba sicela ukuthi Nkosi yami yiza imithandazo yabantwana bakho, bese Nkosi yami uyaphendula Baba ngendlela yokuyiyona Simakade wokulunga. Sicela konke lokhu ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha, amen. Bupilo. Amakhaza. Siyabingelela ekuseni egameni elihle. Egameni kaKristu Jesu waseNazaretha. Sibonga ukuvuka bangcwele. Amen. Khona abanye emakhaya balele abakwazi ukuvuka. Kodwa thina sisesenenhlanhla ukuthi sivuke. Kule nhlanhla okuphiwe yona yokuthi uvuke wenzani ngayo? Ngenhlanhla ophiwe yona. Haleluya. Siyabingelela ekuseni, bingelele ne-absentia kwakuhadele angingabe khona phakathi kwethu. Kunesifo esivelile emndenini, so uphuthume khona lapho. Sibingelele umndeni wakaMasuluke, I hope basendleleni, baseze egameni kaJesu. Sibingelele isasa. Siyabingelela Mam Jane, siyabonga ukukubona kuba khona phakathi kwethu. Haleluya. Sibingelele umama, sibingelele nabadadewethu abantu abasha, siyabingelela egameni kaJesu. Haleluya. Amen. Namuhla-ke bazalwane, ngathi ngizoba ujack of all trades. Ngathi ngizoba ujack of all trades bazalwane. Kulesikhathi samanje bagcwele sizongena enkonzweni ye-welcoming usisigugu ucolisile bazalwane usemsebenzini. Uye-ke namuhla bekazi usenzele inkonzo ye-welcoming. Ngiyathanda ukuthi sanibonani. Namhlanje ekuseni yamukelekile eNkosi Principal Ministries. Ngiyacabanga ukuthi akekho omusha la. Sonke silala. So ngiyanamukela namhlanje ekuseni kunamazwi lawa engikhulume ngawo iviki eliphelile. Ngingathanda mhlawumbe ukuthi siwafunde. Siwafunde lapha ngathi kuJeremiya. Ngingathanda ukuthi siwafunde ngizocela ukuthi ngesiZulu. Ngiyangilahlekelwa bazalwane. Amen. Mhlawumbe 1 verse 5. I think uJeremiah 30 verse 17.